Kwabasekhulinte bokuqala nje bazalwane sizovula no Philip 2 siqale lapha ku verse 14 kwabase Philip chapter 2 sifunde nje ngizofunda amavesi ambalwa nje bazalwane bese ngihlala phansi. Kwabasekhulinte bokuqala ngicela sifunde uverse 11 kuphela o verse 12. Fundeka kanje lithi ngakho ke osuka ethi umi akaqaphele ukuba angawi. Ngakho ke osuka ethi umi akaqaphele ukuba angawi. Verse 14 Philip chapter 2. Yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeneyo enikhanya phakathi kwaso njengenkanyiso ezweni. Alibongwe igama lenkosi. Uma Mavuso sekhulume kakhulu labazalwane yabusiseka inhliziyo yami, kodwa ngicabanga ukuthi isizathu esidala ukuthi sikhulume kubazalwane noma kuza uDisemba. Alibongwe igama lenkosi. Noma siku uDisemba. uDisemba bazalwane uyisikhathi esincane nje bazalwane, kodwa esinamandla ngohlobo olumangalisayo. Abantu bayaxwayiswa makuDisemba, even ngisho indlela abantu abaspenda ngayo imali, ukuthi indlela ospenda ngayo imali ungaspendi imali engathi uJanuary awukho. Uzophinda usiyotsheleka imali zokugibela ngoba uDisemba unesixhakaxhaka nje esiningi. Khona ezinye izinto okuyibona engathi uyayidinga ngoba naku kuDisemba, ezinye ubona abanye abantu benazo, kube leyo chaos nje ezodala ukuthi mhlambe ube nenkinga ngoJanuary. Alibonke igama lenkosi. Kanjalo ke nasekuyiphatheni kwabantu iyaba khona idistraction ngenxa kaDisemba. Abanye kungenwa kuJanuary engasafani nangonyaka ophelile ngenxa ukuthi uthatha inqumo ngenxa yesiphithiphithi sikaDisemba. Ngifuna ukuthi lithi iBhayibheli manje osuka ethi umi akaqaphele ukuba ngawi. Uyazi bazalwane, ukuwa ekholweni uyaqoqwa umuntu owile ekholweni noma owele esonweni. Njengabazalwane siyakwazi ukuthi uthethelelwe ngoba uJesu uvuma kanjani ukuthi thethelele uphinde ubuyele ngaphakathi, sikuthathe njengengane yakwethu. Kodwa ave kuyinkinga ukuwa kubantu abangakholwa. Uyabona ukuwa komuntu bazalwane, ngiyaye ngithi mina, for instance, mina njengomphathi wabantu abasha, mangase kwenzeke bazalwane ngishibilike nje ngiwe ekukholweni, akithi ngangthethelela abazalwane, akithi ngangthethelela abazalwane, kodwa anicabanga umonakalo ongabe wenzekile. Bangakanani abantu abangathuka leli ivangeli? Angithi bazalwane, for instance, siyakhumbula ukuthi kunabazalwane abebethenda kulezi insuku laba basemva kwesikole. Angithi ngiyababona. If you know, you know. Khona labazalwane bangemva kwesikole, angithi ubonile ukuthi bagqoka iuniform yebandla noma ikhona iuniform yebandla kuleya video. Kodwa mase kukhulunywa inkundleni zokuxhumana akukhulunywa ngebandla, kukhulunywa ngamabandla. Ukuthi bukani into eyenziwa abazalwane.
Yingakho ngithi bazalwane ungawa ukuwa. Kodwa qaphela ukuthi ngoba manje lento yiyo awuyiyo wedwa, uyithi sonke la uhamba khona. Khona abantu abangeke basindiswe ngenxa yokuthi kukhona umuntu abambona enza amanyala ekade akholwa. Bese ngapha kwabaseFilipi bazalwane ngithanda isihloko nje kakhulu ukuthi isiluleko sokuqaphelisa isinsindiso ngoba iyagadwa insindiso ngoba avingona kalula. Ziqaphele uyabona kade umama Mavuso labazalwane ekhaya singa amandla ngiyavuma abazalwane kodwa kwabaseGalatia chapter 5 lithi lezi zinto zimbili ziyamelana. Inyama imelana nomoya ngoba lezi zinto ekhaluka izinto ezingafani. Awukwazi bazalwane ukuthi ungagada insindiso ubuye uhlale kakhulu nabantu abaphuzayo ngoba yilabo Mavuso oqhamuka khona u0%. Now 0%. Wena ngoba siyakwazi avingena kamnandi. Uyabona bazalwane isono asingaqamba abantu ave simnandi kodwa sizala ukufa. Ukukholwa kubuhlungu kodwa kuzala ukuphila. Ukukholwa uyazi kunjengani? Ukukholwa kunjenge insurance, unamandla sekufiwe. Yabo singathileka la. Inyama ifuna amantombazana, inyama ifuna abafana, upheka ukuthi uyahlupheka, upheka ukuthi nje kodwa ngamzukwana uJesu uya lithi iBhayibheli thina siyofana naye. Kodwa laba abatetebukile emhlabeni siyeza nabo isikhathi la beyothi maye khona. Musa uphithizeliswa uDisemba. Lethi izokala ezizungwini ukuthi wena isikhathi esiningi unesizungu sezihlobo zakho. Yazi ave beshiselwa abantu abasha ngifuna ukuya la khephena khona, ngifuna ukuya la kugcwele khona kanti namandla awakabi nawo. Uyabona izwa ngami mina abazalwane esengambile ekholweni. Uyabona uphakathi kwabantu abaphuzayo isikhathi esiningi ngoba ile ndaba yokukholwa ukhula nayo. Yabona uphakathi kwabantu abangakholwa uzungezwa umoya wami uhaqwa yilo moya osukukhona ngaleso sikhathi. Makuthi injabulo ngotshwala lapho uhaqwa umoya wotshwala nawe. Uzizwe kukhona lento eyomayo engathi ungaphuza ukuze uthi ukuba yabo ujabule kanye nabo. Iqala uzojabula kancane ugcina ukhuluma kakhulu. Mbukeni umkhokheli. Sekusho indlela okhuluma ngayo ukuthi akaseyedwa umkhokheli. Kanti yabona manje bayakusaba. Uyabona mawuphuma esontweni ngoba lithi thina siyinkanyiso kulesi sizukulwane esiphambeneyo nesizigwegwe. Pho wena utholakala kanjani isizukulwaneni esizigwegwe? Osuka ethukumile qaphela ungawi. Ngoba ukuwa kwakho kukhona abantu abayothi bengithi insindisi ikhona. Kodwa bukani ungakulinge ungcolisele ivangeli abanye asebehluphelekela kangaka. Abanye bakhandwa ngamatshe bazalwane ngenxa yaleli ivangeli. Bakhandwa ngamatshe ngenxa yaleli ivangeli. Wena uqhamuke nje ngosuku bazalwane ngosuku olulodwa nje bazalwane noma ngalezi insukwana nje siya kuJanuary manje siyozila ukudla ngoJanuary. Wena nje usuphelile. Udedela inkomo ezu12 noma inkomo ezu10. Ngenxa insukwana nje uvuma ukuthi uye embhedeni ngenxa yensukwana nje noma ngathoka kambamba uJesu kodwa hlala la uzumbathiswa amandla ngelinye ilanga lokusebenzela okukhulu ngelinye ilanga. Amen.